izaziza sempumalanga zabona inkanyezi zaphakamisa amehlo azo. uNkulunkulu uyayithanda lento yamehlo aphakamayo aye kuye. Uthi Moses yakhe inyoka yethusi iphakamisa. Wonke umuntu oze iphakamisela amehlo hayi man ubusizo lomuntu vele entabeni. Uyayithanda lento yokuphakama. Simane simbheka, simane sithi kuhle, simane uyayithanda nje lento yokuvela phakama adlula abanye uNkulunkulu. Uyayithanda lento yokuphakama ongame iyamkhaza lento yokugama avela ngaphezulu. Hayi man yamqaphela. Uyayithanda lento yokumane phakama. Ayike makuthiwa uyaphakanyiswa, ayike masekhona bathi mangibheka emuva ngiyangapha ngidlule kanjani. Umuhle unamandla uyaphila. Hayi man ayetheliwa
Idivinivantia patas. Responsibility yokuhlanganisa amafu maqede kutata isibopho. Funeka sitoyitoye sithi asihlukani ungasithintani. Funeka sitoyitoye sithi asihambi. Singabambananga nawe. Ulibhiliva nje. In the